Asikubingelele lonke emagumbini amanomhlaba, asibingelele wonke umuntu osibukele njengamanje. Kubantu abasibukele lapha kuDokotela Ngonyama TV. Iyanibingelela abnormal imoto enkulu ngohlongozo ethwala ezinye iy'moto. Incwadi encane engafundeki ehle abafazi namadoda bayifunda behlula. Umhluthulo wendlela zabafokazana, i-automatic option ey'shintshayo. Ngiyanibingelela nje nonke emagumbini amanomhlaba, kubantu abahlukahlukene ngoba kunabantu abaningi abasey'ndaweni esaziyo ukuthi bayakhola emsebenzini esibenzela wona abantu. So, engisho ukuthi ngalesi sikhathi nje okuyilapho esizokhuluma khona nabantu ngey'nto ezahlukahlukene ezenzela umuntu empilweni yakho, ukuthi impilo yakho umuntu ziyithathe ziyibeke phezulu ngoba ekugcineni kungenziwa konke into ebalulekile ukuthi impilo yakho kube ukuthi uyayibona ukuthi wena mina ngisukaphi ngiyaphi. Ngithe namhlanje nabantu sikhuluma ngendaba enkulu ethinta kwakubaluleka kokuthi umuntu aqale ekuhloleni before azolungisa iy'nto zakhe noma before alungise inhlahla ngoba abantu abaningi omunye umuntu uthola ukuthi uhlale ezama ukulungisa kanti ayilungi izinto ngoba akahloli ugijimela ukulungisa angazange ukuthi inkinga abhekene nayo ngabe idalwa yini. So namhlanje sizokhuluma nomuntu ukuthi ukuhlola kahle kahle kubalulekile empilweni yomuntu. Kunoma uhlola kube ukuthi into oyihlolayo uyilungisa ngoba usunesiqiniseko ukuthi lento ekhulunywayo iyona ngoba abantu abaningi balinyaza ukuthi umuntu nede ngabona umuntu othi nje ngiyahlola mina ahlole izinto ayishoyo bese ayalungisa. Kanti kwenzeka ulungisa nento engekho lo muntu okuhlolayo ubona amanga noma ubona into engekho ngoba lapha ekuhloleni kuyehlukana. Baningi abantu bayahlola namhlanje abanye abangakwazi nokuhlola kepha baphika ngokuthi uma ngabe ngimtshelile nje uzoza bese ekhima-ke imisebenzi. So ukuhlola kubalulekile ukuthi uma ngabe usukuma into konke engeke ngifuna abantu bayiqonde, ikakhulukazi thola abantu abaningi ethi umuntu mina ngumuntu wedlozi noma ngenyanga kodwa umsebenzi awuhambi. Thola ukuthi omunye umuntu wangena edlozini nje kungafani nokuthi angene mhlawumbe wahlola kanye umuntu wamtshela ukuthi wena ufuna wenza ukuthi wagijimela lokho ngoba naye esecabanga ukuthi hayi vele impilo isimile. Kanti okunye-ke engafuni ukuthi ngoba usubona impilo kuphela hamba kubantu abahlukahlukene abazokhuluma into kube ukuthi into abayikhulumayo iyilento nawe uzoyibona ukuthi lento isiyafana into abayishoyo. So kubalulekile ukuthi ngisukume ngiyenze into abayishoyo. So uma sikhuluma ngento kakhulu ethi lento ey'dlozi noma ethinta ukuhlola yinto ebalulekile kakhulu ukuthi kona ukuthi umuntu uyakuthwasa kubalulekile ukuthi uma uphuma kube ukuthi uyakwazi ukubonela abantu. Kunzima-ke uma ngabe ukuthi unomelaphi kodwa ungakwazi nokubona ngoba uzolungisela abantu into ongayazi ukuthi isuke yiqaliphi. Kubalulekile ukuthi uma eza nenkinga kube kuyiqale yihlole ukuthi wena ngoba yisho nje ngabe yini umsuka wayo ukuze ifike lapho ikhona. Kubalulekile ngoba ngithi ukuhlola kahle kahle kubalulekile ngoba kufuna kube nento ekudirecthayo ukuthi wena njengoba lo muntu ngumsiza nje ngimsiza kanjani ngoba ngeke ngithi mina ngimthanda umuntu osiza abantu ngendlela efanayo. Kubalulekile ukuthi umuntu nomuntu kube nento ekhulumayo ukuthi ungamelapha kanjani njengoba bazi abantu lekhaya ukuthi kunendlela ukuthi sikwenzele lezi zinto esizenzayo ukuthi zamathambo zomhlaza nokuhlola kwesithunywa siyakwenza nakho ukuthi sibe nesure ukuthi lento esikwenzela yona noma ngathi uyabuya uyahlola angeke savele emhlahlweni emathambeni ukuthi iphinde ibuyele ngeke futhi angeke savele ey'thunyweni ukuthi khona into enje uma esilungisile siyasilungisela ukuthi sedlule kuyona ukwazi ukuthi impilo yakho nawe iqhubeke iye phambili. So engithe abantu abaningi abafuna ukuthi iy'nto zabo bayibone ukuthi mina kukhona okusukayo ngoba le ekhaya silapha umnyaka, le ekhaya aselapha iy'gubhu kuphela noma le ekhaya aselapha izona ezandawane kuphela. Kuningi into ezizenzayo le ekhaya okuwubunyanga vele direct straight kube ukuthi kwasifo ekuthiwa kuyizilwane ey'gxaka umuntu seyikhipha kumuntu ngisho kwasekhaya iy'lwane ey'hluphayo seyikhipha ngoba thina sethwasa umnyanga bokuthi sikwazi ukusiza umuntu futhi siyakwazi ukuza umuntu nesibona umuntu mathiwa uxakekile futhi siyakwazi ukuza umuntu ozodlala noma uyoqambela amanga. Engisho ukuthi-ke emagumbini amanomhlaba nganza kwethu ngithanda kakhulu kodwa engizokhuluma ngakho kakhulu namhlanje ukuthi ukuhlola kubalulekile ukuthi uma usukuma noma kuthiwa inyanga usuyifonela ukuthi mina ngifuna isigubhu kodwa uma ufika khona ake ufike uthi ake sihlole sibone. Ukuhlola kubalulekile ukuthi lento uma yenziwa kuwena iyofika yemukeleke kanjani. So nawe lapha ekhaya ukuhlola kakhulu kubalulekile. Yingakho ney'ndawo lezi zodokotela kuthiwa kwenziwa ama-check-up uthekwe yonke lento nokuhlola kanjalo suke kubonakala ukuthi kwenza ukuthi kubonakala ukuthi yini ekuhluphayo noma isukaphi before izolungiswa. Nodokotela yakwazi avele akwelaphe nje uthi uyakudokotela vele akulapha angakucheckanga ukuthi
yini lesegazini lakho. So kubalekile ukuthi uma ufika umuntu ongumela ufika la ekhaya sikuhlole sibone ukuthi mase kuhlola so sukwabe siyephi nawe kuze ubone impilo iya phambili uyibone impilo kuwena inempumelelo uma uyibone impilo yakho ukuthi kukhona ushintsho engilibonayo namanje solenzakala empilweni yakho ngandza kwethu ngizokhuluma nje kancane bese ngiyabaleka ngiyanithanda ke nonke nina elilandela e-channel noma elihlala lisibukela futhi nawe usayibukayo ongaka-subscribe nawe siyakuthanda usazokwenza kanjalo ngebhathini elibomvu sinithanda ke nonke emakhumela nomhlaba engisho ukuthi-ke nisale kahle iyanithanda abnormal iyanithanda ngudlungudlu iyanithanda abnormal kuthi wena ongekho ku-Facebook page ikhona u-Facebook page uma uDr Ngonyaminyanga Yesintu nalapho uyasithola inamba lekhaya ile 076 70 196 kuthi inamba yesibili 071 811 9817 siyanithanda kanisale kahle siyanithanda